UMthandeni Manqele kuningi kulo nyaka asivezele khona nesingakwazi ukukhombisa ukuthi le ndoda le ihlakaniphile ngempela njengoba ihlala isho. Ngizokubuyisela kancane emuva. Samkhumbula uMthandeni egcwalisa i-workshop, samkhumbula eya phesheya, samkhumbula egcwalisa i-workshop futhi emcimbini wakhe laba bemamukela khona ebuya phesheya. UMthandeni uveze ukuthi unepulazi ley'mbuzi. Imbuzi zakhe ziningi futhi uyayibona ukuthi zisaqhubeka isibalo sazo ziyanda. Emva kokuba igcokama lipostele ipic liphethe khona imbuzi lihleli futhi ney'mbuzi zalo ey'ningi, ukhona abafuyi abasafufusa abagqugqumezelekile ukuthi hayibo, nathi sisengakwenza kwenzeka. Omunye wabathandi begcokama elisha ubhalile ukuthi indlela kaMthandeni ziyakhanya kulo nyaka, yonke into ethinta uyena iyakhanya, okusho ukuthi unyaka wakhe lo. I-caption kaMthandeni ibihamba nalesi sithombe kubonakala sengathi biwumntalapho, kodwa futhi uma uyibuka kahle uyabona ukuthi i-caption esizayo kulaba abafisa ukuthi bebe nezinto kusasa. Le caption ibithi ipulazi lomfana yayisithi ukube ukuhlakanipha kuyadayisa ey'tolo ngabe wonke umculo wamaskandi uhlakaniphe njengaye. Abantu ababukela uMthandeni abayithathanga le caption njengomntalapho, bayithathe njengento abazogeyina kuyona.